Kuyamangaza okushiwo uXolani Khumalo ngenkathi ekhuluma nabasakazi mayelana nohlelo lwakhe mayifuna ukubopha laba abadayisa izidakamizwa. Nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyeka khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel enkulu umkhanya kude TV. Inkulu ke indaba ke lapha na wengane zakwethu. Ohlelo sizokuthola uthi izikhulu zamaphoyisa ezithize azifuni abophe abadayisa izidakamizwa. uXolani Khumalo ngesikhathi ekhuluma kumsakazo othile ozinze eGoli ukhale ngokusetshenziswa ngamaphoyisa athile athi amaphoyisa asaba ukubopha abokufika abathile abadayisa izidakamizwa. Bamtshela emehlweni ukuthi abavumelekile ukuthi baboshwe ngumyalelo lo osuka ezikhulwini zawo azifuni baphenywe baboshwe. Okunye akushilo ke laphana wengane zakwethu ukuvezela ukuthi ezinye zeziteshi zamaphoyisa usebenzisana kahle nazo. Uveza ukuthi inkinga iqala ezikhulwini zamaphoyisa azifuni ukuthi kuboshwe laba abadayisa izidakamizwa. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela ukuthi ucindezele subscribe, ucindezele nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha. Siyachannel siyabonga.